Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Izingane Zesthembu. Ngisarobha uku-addressa imibuzo ngiphendula siqhubeke futhi sithathe okuvele kuThando Nesthembu ku-TV show. Wetade bhuti malume lapho. Uma ivideo sithe episode 3 or episode 4 ku-season 3, ku-season 4, ku-season 5, okusho ukuthi lezo zindaba zabantu sizizwe ngabo ku-TV. Bexoxela bani? Bexoxela labo abavule i-TV, leyo channel bababuka. Lezo zindaba zabantu bezi ku-TV. Webabethu, ubani wazi ukuyichaza kangcono lento? Le yokuthi i-review ivela ngoba into usuyibukile, neyokuthi uma phela usuthatha ibhizinisi lakho walifaka ku-social media wangasho ukuthi i-private yaba-public leyo nto, uvulela imibono yabantu ozoyithanda nongayithanda. Ubani okwazi ukuyichaza kangcono nge-English? Mseleku uyile kuMayeni, ngizoyifuna leyo episode ngikhombise. Athi uMayeni sesithola ithuba lokuthi sihlale-ke ndawonye, manje sungizela nale ndaba. Mseleku ebuza uMayeni ukuthi engenze njani uma ngabe kutholakala ukuthi unomntwana. Lowo mntwana okusho ukuthi ungaphandle. Ukhuluma noMayeni. uMayeni wayivala-ke leyo ndaba ngoba wathi angeke, akayivumi nje leyo ndaba. Ngizokuthathela onke lama episode engiwashona. Waphinde futhi uMakhomalo engakayivumi indaba yokuthi ngene omunye unkosikazi, wathi ingane ayinankinga kodwa usisi akabamile kancane, ayikho indawo yakhe. Yizwe lenkulumo. Ubaba Mseleku guys, ukusebenzela ukuthi uyisebenzele ifame, ukusebenzele ukuhlala kuMzansi Magic iminyaka ewu7 eza ne-TV show yakhe nomndeni wakhe nokusikhombisa ukuthi baphila kanjani leyo portion leyo yempilo yabo. Yingakho kuzomthola egcwele ku-YouTube, umthola egcwele ku-Facebook, umthola egcwele ku-TikTok, ku-Instagram, kokunye kubalwa nje into ayisho ihlayo ukusebenzele. Why abanye abantu balwa ne-fame kaMseleku? Okay, sibuyele ku-secret child, because lo secret child uvela uma Mseleku eqala ukuthi kuMayeni ungenze njani mangathola ukuthi nginengane. Leyo nto kobuka i-TV show yakho umqondo ukuthi mhlawumbe ikhona lengane, noma ufuna ukuzama, noma uyathesta ukuthi-ke isimo esikanje angasibeka kanjani. Ayithi ngiyasho ukuthi ubekhuluma noMayeni kuleya episode leya, uMayeni wanqaba wathi cha, okokuqala engikubonile njengoba ngihlehla nje nalama season ngawuthanda Nesthembu, mhlawumbe ngisazosho ukuthi usekushow ka5. Ukhulume noMayeni, bahamba bayodla kwibhizinisi lamacele. Kwibhizinisi lamacele wabatshela emehlweni, wathi into azoyenza ngoba eneyintombi, washo ukuthi uneyintombi eziningi, kodwa uma sekukhona intombi kulezi eziningi eba nengane, ayikho ingane yakhe eyokhulela le kude. Washo etafuleni. Hathi sababa zithi hawu kukhona izingane la etafuleni. Season 5 uphela uMayeni noMacele bebebanga ukuthi uMacele ukhulumela uMseleku. Kukhulunywa ngani? Ngengane. Nakhona lapho kuyashiwo ukuthi into ebekwayo etafuleni ukuthi ingane pho iyobe yonengane. Wathi uMayeni uMacele akathule engamkhulumeli uMseleku, ayikhulumele yena. Wathi uMacele akamkhulumeli, uyabuza. Ku-season 5 waphela uMseleku, uMayeni, uMacele bekhuluma ngengane kodwa engekho. Kubeka ukuthi le ngane izobe yonengane ukuze ingezi kubo. Wasekuqhutshwa-ke lapho lenkulumo, uMayeni waze wasukuma waphuma, wathi-ke yena usayibongile. Yaphela kanjalo u-season 5 wakuThando Nesthembu. Suzwile u-season 4 etafuleni uMacele ebamemile. Mseleku washo ukuthi yini azoyenza, wathi umuntu wesilisa engaba neyintombi engakanani,
kodwa yena ngoba esecele indaba number 5 esikhathi eside uzovele afike nengane noma wayo, washo kumakhosikazi akhe. Ku-season 6 Mseleku ekhalela uMaMtolo esingamazi, ama-viewers akuthanda Nesthembu athi hlampe, yezwa, hlampe lo MaMtolo unengane, yini ekhalisa uMseleku? Wathini uMseleku? Wathi njengoba eseshilo ukuthi uMaMtolo ukuphi, ufuna amakhosikazi akhe edliwe nembeza, ebuze ngoMaMtolo. Ilana-ke uMaMtolo useyangena. Awuyisho ukuthi lento engiyishoyo uMakhumalo ethi akanankinga nengane ayizi, kodwa uma wengane akasali. Umanyeni ethi ngeke ngoba ney'ngane lezi ey'khona zidinga uthando lwababazo nesikhathi sanele yini ezekhulume ngengane leyo nganekwane. Khulunywa ngengane. UMacele noMayeni babanga ukuthi uMacele uthi ingane mayisikhona ayinalo icala. Uthi uMayeni kuMacele akangakhulumeli uMseleku. uMangwabe ubuza uMseleku ukuthi njengoba uthi lo number 5 uzoba yisolution kulokho okubekayo, uzobona ngani, uzokwazi ngani ukuthi-ke uzoba nalawo mandla? Wathi uMseleku uzobe ezama no number 5. Ayikhulumi ngento eyodwa, yonke lento engibalile yingane okhulunywa ngayo, but le ngane ayikho, bakhuluma ngayo ku-TV. Sekufika-ke omakhelwane la ku-comment section kule channel, uyayizwa-ke manje, uthi umakhelwane ikhona vele ingane, angazi ukuthi bekubani, ngicabanga ukuthi 3 years ago, ngoba season 5 ya 3 years ago, ngoba le comment ngiyakhumbula ukuthi ngangikhuluma ngo-season 5, ngithola i-comment enjalo. Mhlampe ngenzeka ukuthi ngayidelete ngoba i-video yayingakhulumi ngalowo secret child. Sasikhuluma nje, yes, ku-season 5 sasikhuluma ngokuthi kanti yini le ngaka enza nalo number 5 uMseleku ezegcine sekhuluma kabi ngoMayeni noMangwabe ethi-ke abahambayo. Kwavela lapho ukuthi sho phela unumber 5 useyenzile lento uMseleku ayifisayo. Khona ozolalela le video lekazi nginichazela njengoba nginibekela konke futhi ngizonikeza ubufakazi bakhona yinto evele ku-TV. Khona ozolalela le video abuye azothi la izindaba zabantu. Ake sithi-ke lezi indaba zabantu bayathanda ukuthi sizaze kwi-TV show yabo. Lezi indaba zabantu bayathanda ukuthi sizaze kuMzansi Magic nakuShowmax. Bayathanda futhi ukuthi sikhulume ngabo ukuze bevelele, benominate laphaya kuma-awards for best reality TV show or yini for best i-production team, kanjalo because umsebenzi wabo ibhizinisi labo balidayisela thina esibabukayo. Inkinga isisele nawe. Yazi sele nawe ngani musu kuba selective ngezinto wena othi awuzithandi. Yabo. Musu kuba selective wena ngezindaba zabantu. Awuzithandi phuma kuzona. Uhlaleke ku-page labo, ku-page labo ke ku social media baku-update ngabo njengomndeni. Ilana kuzokusho ukuthi hawu nazi nabahle kanjani thina usiyeke ne-TV show yesibuka ku-TV. Hayibo. Umseleku ukusebenzela ukuthi kukhulunywe ngegama lakhe kanje. Uyakwazi futhi lokho njengoba ngisho ukuthi lo yababa unobuhlakani ongeke uzuze ubuqonda. Ukudlala wena uthi udlala yena. Uhamba ubu-comment section wakhe kwi-social media page like mase ubuka ukuthi ungabuka last year u-social media wakhe mase ubuka u-season 6 ubuke uhlehle ubuke onke ama-season mase uyashoka ukuthi ubani-ke okumele ukuthi akhulunyelwe wuwe ngento ayaziyo ukuthi imayelana nani, imayelana nento afisa ukuthi ivele lapha ku-TV. Usho ka-4 manje. 1 wayephendula uMangwabe mayibuza ukuthi unumber 5 lo uzomthwesa umthwalo ongaka, uzokazi ngani ukuthi izolunga le ndaba. Wathi uzomzama. Wachaza ngendlela achaza ngayo ngesizulu, kodwa wayesho ukuthi uzobona unumber 5 engakafiki ukuthi ingane uyayithola yini yomfana noma ingane zakhe. Wabala ukuthi akafuni ukuthi ebe nengane ezoba le mase kukhona ingane amakhosikazi akhe azokwazi ukuthi nawe uma wengane naye ingane yakhe engene kanjalo number 5.
Ngase ngibuka ku-social media, siyayizwa ku-social media. Umseleku akaphuthi makuyi-post ekhuluma ngokuthi mhlampe-ke before angazi manje makuyi-post ekhuluma ngokuthi unkosikazi akufanele ukuthi abe namandla aze avimbele ingane kubo. Uyayikhuluma lento mayimotivate abantu, i-post ebhalwe kanjalo uyayishare. Angazi noma yinto yabo yizwi afuna ukuthi alishumayele noma igcine isiba ngathi personal, uyabo. Mase uzobona ama-post awu-20 ento eyodwa wena ngeke uze ube nakho ukusola ukuthi hayi bo. Engase kusendwe i-message. Abantu indlela ababuka ngayo. Manje-ke yabo ngeyakhe indlela yokuthi izindaba zabantu ababuka Uthando Nesthembu basiwona amavila. Right. Mabelandela Uthando Nesthembu bayacabanga ukuthi kwenzakalani okunye njengoba kuxoxwe lokhu. Manje njengoba nje sebekuthi ungathini ngengane, what if ikhona, umqondo womuntu loyo. Akusoze nje indaba zabantu ngoba kukhulunyiwe ku-TV. Uyabona? Hey guys, engeke. Sizokwenza njani kanti ngani ngalezi indaba zabantu eningayithandi kodwa eniyithandayo? Ngoba phela ukhona. Wawuyithandi. Anoyeke ukukhuluma indaba zabantu nihlela yezenu ekade indaba uMzansi Magic lo uMzansi Magic esirojwa ngawo DStv besikhokhisa imali enkulu besikhokhisela ukuthi uMzansi Magic awungeni. Usho ukuthini kithi? uShowmax lesikhokhelayo lo uShowmax lo sithi iphela bevele beyitapunele kwi-account yakho. Usho ukuthi nje yonke leyo nto siyikhokhela ukuthi egcineni sizolinda wena dadewethu ukuthi usho ukuthi manje ningakhulumi ngobani. Abafuni ukuthi sikhulume ngabo, awusiphendule lapho. Abafuni ukuthi sikhulume ngabo. Ngenzeka ukuthi uyazi thina sazi. Abafuni. Manje bathi nje into esibuka lapha ku-TV ayiphelele ku-TV. Hawu, awaze wabona ukuthi njalo uma kude kuphela i-episode baya kwi-page labo beyosho ukuthi trending kube kuthiwani top trending list kuvele mangabe ingane Zesthembu i-production team bese beveza amakhanda ahlekayo bejabula ukuthi baya trend ngoba kukhulunywa ngabo. Hayi nina ikhathaza ngezimpo ongazona ezeni manje. Hayibo ngeke ayikho, angiyazi ke le ndaba yeni ukuthi imayelana nani, kodwa nje manje sizochaza kawu-50 ukuthi kanti i-review yini. Sasiyibukile i-show, sasithini-ke ngayo, sithi ayiqhubeke ngoba i-interesting noma sithi hayi bo sesikhathele. Hayi-ke bayalwa niyophuma nini indaba eyiphuma wena kuqala, wena phuma kuqala, yabo. Phuma kuqala, phuma nje kuqala, awukube isibonelo esihle uphume. Ngeke futhi kube nenkinga engakanani ubwenze vele into kade ofisa ukuyenza ukuphume endabeni zabantu lokho oshumayeza ngakho ngoba manje sina asiyazi indaba zabantu evela ku-TV. Hayibo, indaba zabantu ilento ukuthi ubani nawe sebemnikeza amaphepha eseyinkantolo ngoba uhambe wayovundulula into engahlangene naye, ifihliwe ngoba ifihliwe. Wena uthi into esibuka lapha ya u-30 minutes wonke kuMzansi Magic yindaba zabantu. Hayi nabo makhelwane ngeke indaba yena hayi.